Milikisli Kalakata, sanibona ney'ngane zakwethu. Hey wobi, siphumile-ke Confederation ukuthi-ke silapha ku-Group D siyiNkosi Nation bafowethu. Njengoba silapha ku-Group D, hey kubuka kuyi-group enzima kakhulu, iy'ngane zakwethu. Njengoba-ke mawukuthi awuyiboni kahle, ngizocela nje ukufundela iy'ngane zakwethu. SineZamalek eyalapha e-Egypt. Ya sineZamalek kodwa saye sadlala nama ngizwa ngo-93 mabesho. So nayo-ke i-team nje engathi nje inzima iy'ngane zakwethu, akusiyo i-team elula. Siye nale yabothiwa ini Elzin Masaria, ya yakhona futhi e-Egypt, ya nayo hhayi team engicabanga ukuthi nayo futhi isezingeni labo o-Kaizer Chiefs, yabo isezingeni lethu, yabona. Kodwa ngicabanga ukuthi kuyaba khona ku-CAF le team mangaphosisi, ngingazi kodwa ngathi kuyaba khona ku-CAF la season, kodwa angazi mhlawumbe ngiyaphambanisa. Kuzoba i-Kaizer Chiefs-ke lapha ngicabanga ukuthi uyayibona-ke ikhosi, kube yile i-Zesco United, angisazi noma Zambia or Namibia, angisayikhumbuli yakuphi. Kodwa nje i-group yethu bafethu engicabanga ukuthi nje kuwo wonke ama-group iyo engathi inzinyana impela. Ngoba yapha i-Stellenbosch, hhayi i-Stellenbosch inzima nayo kodwa hhayi ngale ndlela le okuyiyethu enzima, kodwa ngicabanga ukuthi i-Chiefs ila izothola khona i-experience kakhulu iy'ngane zakwethu. Izothola isipiliyoni izosithola kula magemu la ezowadlala laphana. Engicabanga ukuthi i-squad sethu kumele siqine, singathambi njengoba sisuke sithambile masidlala namanye ama-team. Kumele senze sure ukuthi amagemu lawa mfethu ama-home ground wethu siyawina wonke. Masingakhona nje ukudobha 13 point or 14 point, ngicabanga ukuthi singabe sisenza umsebenzi omuhle kakhulu, yabo umsebenzi omuhle kakhulu. Engicabanga ukuthi i-Zesco soyishaya i-Zesco naleyo number 2 laphana Al-Mazari, naleyo soyishaya leyana. I-team ezobe sinika ngempela i-competition iZamalek, kodwa nayo hhayi kule y'nsuku ayikho emgangathweni otheni. KwakuyiZamalek lokhuya kuqala kodwa hhayi asiboneni iy'ngane zakwethu, kodwa abafana ngiyabathemba abafana bazokwenza kahle kakhulu ngoba phela engicabanga ukuthi nayo i-VAR iyobe ikhona kuyo le midlalo le, iyobe ikhona. Ngicabanga ukuthi nje soyiwinela sibuye nalo ama-group sihlale phezulu. Yabo nathi siqhwakeleni iy'ngane zakwethu. Eyi singazi-ke iy'ngane zakwethu niyibona kanjani lena group lena, niyibona kanjani? Yabo niyibona kanjani ngoba i-Zesco nayo eyi kunenkani lokhu kwe-team, kunenkani kodwa nje masingabamba ama-draw away sifike siwine la kuyoba kuhle kakhulu. Sibambe nje ama-draw away sifike siwine la, draw away siwine la, hhayi bayobe basebenzile-ke abafana ngaleyo ndlela leyo, bayobe basebenze kakhulu, yabo. Kodwa engicabanga ukuthi iZamalek soyishaya iZamalek, hhayi iZamalek soyishaya. iZamalek mayidlala home away iyahluleka kakhulu mayidlala away iZamalek. Ngibonge ithuba iy'ngane zakithi, aniyibukele nani i-group lena ukuthi isima kanjani.